Sanibonani kanza kwethu angibingelele nginamukele channel eMaswidi Mara Production ukubingelelayo umxolisi mfana kadloma phansi le enkandla mangabe yaqala ukufika xa wenza isiqiniseko sokuthi uchofa subscribe maqedwe bale video ushaye like bese kuyakhomenta kulolu daba namhlanje nganza kwethu kuseyilo udaba likasisi lo umbona isithomeni sakho owavelelwa ke inkinga elimala ngendlela ke ebhlungu ekhohliswa ke inyanga ayekade ke egcatshwa iyona ithi yamqinisa kanti ke imfaka izilwane udaba ke selibuyile ngeqiniso nje eliphelele sizolungisa lapho ke sigeje khona udaba ke lokuqala bekade silibikile kodwa ke manje silethe yena qobo lwakhe usisi echaza ukuthi ngempela kwenzakalani nokuthi ke kwakunini cela ukuthi ubuke ivideo mangabe usuqedile wenza isiqiniseko sokuthi uyasubscribe futhi uyalike phinde sihlangana kuma comments ngiyabonga. Awubona ke yeah sibingelele sisi sikwamukele emsakazweni ukhoze FM. Yebo ngiyaphila. Sikhona nathi igama lakho uthi yawuna inkinga ukuthi silisho uthandeka wakanzama khaya kusenani. Yebo kusenandi. Silandise udaba lwakho ngene kwethu kwakwenze njani uze ubhekane nalesimo Shothi kusuka nje nokuhlala. Okay, sahamba sibancane sayiswa endaweni esewuthalo. Sihambiswa usisi. Shothi sewashona ke naye. Yeah. Ngoba ingihluphele into esekade shona. Yeah, ngiyaxolisa dadewethu. Ngicela ubuye ngapha ntombi ngoba ngiyabona lapho uthi ngathi sinenkingana ekhona iyakhona sokwazi ukuthi sikuthole kahle. Yebo. Aha. Shothi sahamba siyogcaba ewuthalo. Safika sagcaba. Iyakhona ewuthalo inyanga noma? Yebo yasewuthalo. Shothi sahamba sasamba ngemoto straight. Safika sagcaba yahamba usigeza emfuleni yasuka lapho yasisisa endlini. Endlini yayimnyama. Inganamawindi. Yayinamawindi kodwa ayifakwe ama-curtain lawa angabonakali ngaphandle. Lawa angabonakali. Kakubaswa iprama stove umesi ubekwe kwiprama stove. Waseke wasigcaba kwesigcaba ngoba kusoyigcatshwa. Kasho ukuthi into umzimba wami shuthi awuzwani nokugcatshwa. Kase kabhebha ke kasala lokushisa lokhu kade sicaba ngakho ngaphakathi. Shuthi insizwa yefaka yayinezilwane. Ngoba ugesi udonsile lento le. Mako kakhanya ugesi. Makhanya ugesi nje. Ngihlala endaweni enogesi. Awuchazi lokushisa kanjani? Kuyashisa shuthi mengibeka ithawula liphuma lokhuzana isteam. Suke sishisa lona ithawula lihamba nesi kuphuma isteam kushunga kushunga. Ha Angikwazi ukuhlala endaweni enogesi ngihlala endaweni eminyama ngiba se-TV kuphela njengoba ugcatshela endlini eminyama vele lento iyangihlupha ngikwazi ukulala ibuye ibe namathumba iphuma amathumba ibe buhlungu khona la khona kuyona inhlungu zibuhlungu. Mana ke njoba inyanga ishonele nini njengoba ayisakho emhlabeni? Yashona ngolokhuzo ngo-2013 lapho. Ngaphambi ukuthi mhlambe edlule emhlabeni naye ibikelana ukuthi khona inkinga ekhona nanokuthi nakho kuyabhibha kusho. Sathi siyahamba siyoyibheka sakathiwa siyashona. Oh mase niyobika manje ukuthi nakho kunjena kwathiwa ayisekho. Sasingachaza ukuthi izeleni. Sasasho nje ukuthi sisacela makho ngoyisicaba bathiwa akasekho emhlabeni. Yonke leminyaka lento iyaqhubeka ayiphelile kuze kube namhlanje. Iyaqhubeka nje ngezwe inhlungwane. Futhi nokuthi ibe ngcono iya ngokuyidla ndlobala. Yebo. Maze ngathi ayisengizobulawa yiyona. Ngwase ngihambile inyanga iningi. Zithini mawufika kuze inyanga? Zafike zasho ukuthi inezilwane lento. Abakwazi ukuyikhipha. Abakwazi ukuyikhipha ngoba ngize ngaya ebhedlela bathi bucayi. Bathi bucayi. Bakwazi ukungihlinza. Oh ngeke manje uhlinzeke enhlobo. Bathi ngeke bakwazi. Yo. Manje angilali ebusuku. So uma usucishile ugesi kodwa uzama ukulala yini enzekala? Iyashisa phela ngithi fanele ngibathe ingubo. Oh. Manje fanele ngize ngibathe ishide ukuze ngithole ubuthongo. Ha. Ngoba ingubo iyashisa. Ingubo iyashisa. Ukushisa ukuthi ngathi kuyabila kuhlungu. Ngathi kuyabila.
Mana-ke mawukhumbula ubuhlungu wawubuzwa ngekade ugcatshwa ngalomeso oshisayo ukhathanzela ukushisa kokubamba manje kule nto le kuyafana akufani yaqala yathula phela aha ilokhu ikhula ngingayinaki la sengiyinaka khona ngiyinaka ngokuthi sibuhlungu ngiyashisa ushisa okufana nalo yameso ogcatshwa ngayo sho sikakusahlile yakhula kayiveza ukushisa lokho yo hayi khona ya mhlambe sicela abalali bethu baphawule lapha na ke ku WhatsApp